Alright, ngikubingelele ke mthando zemidlalo engalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona. Makuthi usuku lakho lokuqala ukuyona le channel awenze kanje like video bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde uciphe notification bell ukuze uthole ama notification ngaso sonke isikhathi makukhona ke i-video fakayo. Yeba fethu ke last week impela ke Orlando Pirates iqinisekise lapha na ke ijezi layo ke elisha impela ke ezolisebenzisa kuyona ke isizini ezoqala ngaye ke lapha na ke uAugust season ka 2024 2025. Amanye ke amaqembu beke ngakawakhiphi ke lapha na ke amajezi awu, kodwa ke kunejezi lapha na ke okubikwa ukuthi ke layo iKaizer Chiefs impela ke eliputshukile lapha na ke ezinkundleni zokwexhumana. Ngikho show ukuthi ngabe ke mhlambe ke ilona ngempela, kodwa kuzokhumbuleka ukuthi last season ijezi ke lamabhokobhoko layo iKaizer Chiefs laphutshuka kanje. Abantu ke impela bakhombisa ukuligxeka, kodwa ke Kaizer Chiefs masikhipha ijezi aphinda akhipha lona impela ke leli lamabhokobhoko. Abantu ke abakade beligxeka impela ke abantu ke emva kwalokho ke balithanda ke ngendlela esimanga. So bafethu umbiko impela ke uthi ke lona jezi ke leli elizosebenziswa ke yona ke iKaizer Chiefs lapha na ke next season. Ngicabanga ukuthi ke akukho bad kakhulu ijezi impela leli liyabukeka ngendlela esimanga. Sewumbala wayo lapha na ke iKaizer Chiefs. Make sure ukuthi like i-video uya subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe esihlangabezana kwi-video elandelayo. Nisale kahle.